Makhosi amakhulu ke sanibonani ingane zakwethu Thokoza ndawuwe. Ake ngibingelele ke nje ingane zakwethu ingane zedlozi. Nginibingelele yonke eNingizimu Afrika yonke. Nama subscribers kamkhulu abafikayo ngicela ke nje wena omusha osana nokufika noqala ukubona le video kamkhulu wasemakhosini. Please do make sure that you subscribe to my YouTube channel, subscribe njengani zakwethu, and thank you for watching up until the end all of my videos. I appreciate ingane zakwethu kubo bonke laba asebe fonile nabanye nabasezayo. Wena ke okude ingane zakwethu nizongixolela ukuthi angikwazi ukuthi umuntu ngisuke ngisondele kweni, kothemba ukuthi uzikhandle mangabe uthembile nje umkhulu wasemakhosini ukuthi uzokusiza unalo lelo themba, noma ukhona ufuna ukuxoxisana nomkhulu wasemakhosini ufike. Enye into enganza ukuthi ngizothanda ukuthi ngiyigcizelele nje, ngiyigcizelela lento angihloli umuntu efonini, angihlole efonini. Therefore mangahlole efonini it's not ukuthi angikwazi ukuhlola umuntu efonini, kepha ngifuna ukuthi umuntu akwazi la ngihlala khona. Ngifuna ukuthi umuntu azi ukuthi umkhulu wasemakhosini utholakala kuphi nendawo, asazi isigodlo sami. The reason why ngingashuthi some of my videos kuma YouTube la ku YouTube ngavezi kuma video ami, it's because idlozi lami alivumi nezami ithunywa ukuthi ngithathe sami isigodlo ngisithwebule ngihambe ngivezelane nanonke. So umunye umuntu ke ngiyangithandela ingane zakwethu ake sizame ukuthi make sure ukuthi kulabo futhi ababuza just nje ukudlulisa umyalezo, kulabo futhi abajwayele ukubuza bebuze ngalezi zinto ukuthwalisa ingane zakwethu, please aningisize nje ungixeke wena ofuna izinto zokuthwala. Make sure ukuthi uma uthathe le video ungathi futhi ngoba uza uthi uzongilinga, ngoba okufanele wazi into eyodwa ukuthi uma umuntu eyinyanga noma umuntu ewumthandazi kusuke uwomunye umuntu. So ke ungathi uyangilinga kanti usuzilandela esinye isiqalekiso empilweni, believe it or not. Angikho ke kodwa lapho ngilo muntu ke ngane zakwethu ohlezi explain ukuthi what am I capable of. Kulabo abasuke bezazi badinga lokhuzana imithi iyecala, kulabo abasuke benamacala, make sure ukuthi kodwa ke futhi umuntu omlethayo noma ozayo awunacala ngempela, ngoba umkhulu wasemakhosini akezokusuka nje azokhipha isigebengu futhi nakhona singazimisele nanokuthi sizoshintsha empilweni. So there are terms and conditions alowo muthi, and futhi make sure ukuthi you are capable of ukuthi ukhiphe imali esuke kuyimali yangempela eshisiwe, hayi imadlana uma uzofuna umuthi uwecala nokunye ke nje ingane zakwethu okusuke kukhona empilweni. Kahle ke la ingane zakwethu into ebengizofuna ukuthi sizokhuluma ngayo kakhulu, bengifuna sizokhuluma la ngesihloko between umphrofethi, umphrofethi nomthandazi. Kukhona abantu they think there is a little bit difference. Okay, akangazi ake sizwe la ukuthi lento ihluke yipi mhlasimbe uma kube kukhona umehluko phakathi komphrofethi nomthandazi. Ngokwami ke ukwazi, makhosi, ngokwami ukwazi ke ingane zakwethu lento lena ayinawo umehluko othini, ngoba bonke labantu bayathandaza. Umphrofethi ungumprofethi naye uyathandaza, acele uNkulunkulu, akhuleke uNkulunkulu bese eyambulela. The reason why binge ukuthi ekubizwa ukuthi umphrofethi, umphrofethi isikhathi esiningi uvamise ukusho izinto before zenzeke, asho into before yenzeke isikhathi singakofiki. Umphrofethi ke lowo. Umphrofethi uyakwazi ukukutshela futhi into edlule nento ekade yenzekalile, entshele futhi into esuke isazokwenzeka nento ezokwenzeka
general. So kusho ukuthi ke singasho sithi nje nezangoma lezi suke zingabaphrofethi at some point. Nabathandazi umthandazi ke umuntu okanje. Umthandazi uyaba futhi naye ngumphrofethi ngoba ukuze aze akuprofethe kumthandazi isikhathi esiningi uyavamisa ukuthi akhuleke athandaze bese ekutshela ke indaba zakho, ekutshela ukuthi wambulelwa ini nani ngawe. Uhlobo lo muntu lo ongumthandazi. Umthandazi ke lo ngoba uyaye akhuleke lo kunamandla, ajule acele kumdala weinsuku, acele idalweni ukuthi akacela ukwambulelelwa ngawe, ukuthi inkinga yakho ikephi. Akusho ke lokho njalo ukuthi umthandazi uma engathandazanga akasezukwambulelelwa. Ingakho ngithi there is a link labantu bayafana bayinto eyodwa ngoba nomthandazi usengakutshela ukuthi kukunento ezayo ekanjeni nakanje okufanele uyiqaphele nezokwenzeka empilweni yakho. So ke umphrofethi ke nganza ukuthi umphrofethi ke kufanele nazi ukuthi between umphrofethi nomthandazi mina I don't see any link ehlukile kangako. Angiboni umehluko otheni okhona, but the difference is umphrofethi isikhathi esiningi uvamise ukusho izinto before zenzeke and futhi zenzeke exactly njengoba kade eshilo. Umphrofethi ke lo. Kodwa umthandazi is the person ofana nesangoma oqala umuntu ayahlole noma akhuleke ukuze azojula ayibhekisise yonke indaba yakhe ekuqaleni ekujuleni kwayo. Umphrofethi isikhathi esiningi uyabe yilo muntu esithi uyambulelwa into ayibonise. Angaboniswa nje umphrofethi aboniswe ngezwe lethu likhona njoba lilonke njoba kade sisanda nokwehleka izehlakalo lezoluthi nani zonke lezo zinto aboniswe into before yenze ukuthi uzongena engozini yemoto wena ngenxa yesimo so1 no2 no3. Uma ungagwemi lokho kuzoba u3 no4 no5 uzongena kule ngozi noma uzodutshulwa ngabantu. Lento ke ngingakho ngithi mina kuyafana nomuntu osuke isanusi nomuntu osuke engumthandazi ngoba nawe uyakwazi ukuthi akutshele izinto ezikanjalo. But take a note ukuthi umphrofethi isikhathini esiningi uvamise ukusho izinto zenzeke zinjengoba zinjalo. And futhi umphrofethi ke ngokwami umphrofethi isikhathini esiningi uma eprofetha into udlulisa umyalezo njengoba unjalo. Into futhi usuke iprofetha kusuke kuyinto esuke ingeke ize ishintshe esikhathini esiningi, kusuke kuyinto ezokwenzeka exactly njengoba kade ishilo. Mostly abaprofethi baye bathatheke kancane. Umuntu abuka athi ncima hayi ungitshela ngento engayazi umuntu, ngento engakaze ngayizwa. Same thing eniyenza umuntu mangabe ekutshela ngento esesigodlweni akutshele ngento ongayazi ngoba isikhathi esiningi usuke ulindele konke lokho wena osuku ukwazi, usuke ulindele ukuthi umuntu nje akutshele yonke izinto osuke uzazi. Same thing isangoma umthandazi bayacishe ukufanele into nomprofethi ngoba baye bekutshele ngento kwesinye isikhathi ukuduma upoti yani uyitshela ukuthi hayi yabona lo muntu mina engathi akangihlolelanga into ekuyiyona. Kanti cha ukutshelile nje into akubonisa izinto zikamoya lendlela naye ambulelwe ngayo. So umprofethi ke uyaba ke into ethi ayifane naleyo. Ngithi ke mina ake ngilinke lokhu kobungoma nangokuthi umuntu mefikile ezohlola kumthandazi noma kwisangoma noma kuphi kodwa uma ufikile wazohlola kwasutshelwa izinto omunye umuntu atshele into kuphela isikhathi noma kuphela u6 months kuphela unyaka awuyenzeki into abuye lamazwi uthi ngake ngadlula endaweni ethize wakhuluma wathi lo muntu kanti wayeqinisile na. That gets into my mind ukuthi abantu ake beyeke ukubhekisisa ezinye izinto esuke zishow abantu bakamoya. Kodwa ke I'm not saying ukuthi nidlale abantu Nkosi yami osomathuba nama fakers mawe kuyiwa ekuhloleni nasekubhekeleni abantu nabaprofethi uthola ukuthi umuntu uzokutshela into engabe isenzeka. Cha inganiza kwethu ningadlala abantu. Nawe uma ukhona esigodlweni ukhona kumthandazi ngisho ebandleni uyazi umuntu mangaprofethi hayi ngingathithi lo muntu akekho emoyeni. Kulabo abakwazi ukusenza kwabangazi Nkosi yami bayolinda beze bebone into ngoba seyenze ukuthi awucha ngempela ubeqinisile lo muntu. Okay ake size la umthandazi isikhathi esiningi inganiza kwethu umuntu osuke elinke nengilozi kakhulu yokuthandaza ophiwe ukuthi mangabe ezonxusela umuntu ngisho umuntu ezomelapha ezomcelela kunesifo esithize
makhosi kunesifo esithize, excuse me, kunesifo esithize lesi okufanele ngabe umuntu unikezwa noma ngabe uyaqala ukubhekana naso. Isikhathi esiningi ke umthandazi uyaye athandaze, abheke enkosini, athandaze nje ezithunyweni maqedana bese ziyamambulela ukuthi hayi khona lo muntu njoba ekanjena udinga usizo lwento ukuthi nokuthi. Umthandazi ke ngempela akathathi na okushiwo izithunywa engakudluliseli kunjengoba kunjalo, ngoba kunento eyayenziwa abathandazi engiyaye ngibona isikhathi samanje ngoba nakho efuna ukuthi umuntu amelaphe. Uma unesithunywa sangempela kuyenzeka isithunywa sikutsheleke into ekanje ungumthandazi sithi lo muntu mthathe umyise endaweni ethize noma umyise enyangeni nokuthi noma sikuyalele sithi hamba umnikeze noma hamba uthatha umuthi o1 no2 no3 no4. That's why uthola ukuthi sinyise isikhathini esiningi uthola ukuthi kunabathandazi ufica ukuthi umuntu usekunamakhambi othola ukuthi uyawaphatha into leyo ayisuke eyitshele izithunywa ukuthi lo muntu akasuke bese eyamlapha kanje, hayi ngoba kahle kuyinto esuke elasha kanjalo, ngoba phela lokho kuwufakaza ukuthi zikhona ezinye zezinto othola ukuthi ziyadinga ukuthi zilashwe ngomuthi. Okay, ake ngikho ke lapho ngesize la ekuthenini umuntu uma ngabe simtshelile ke isithunywa ukuthi umuntu ake hambe eyolashwa ngomuthi, uma ngabe omunye umuntu isithunywa singathanda ukuthi aphathe imuthi umthandazi, siyasimiyalele umuntu thizeni noma sikutshela ukuthi akamdlulisele komunye umuntu esimazi umthandazi kosile yafike osuke engadingi ukuthi azaze athathe imali yakho for mahalo, uyakuthatha athi no hamba uye kunoyibanibani afike akunikeze umuthi othize noma akuyalele umuntu athi wena udinga ukulashwa ngomuthi. Sebayifike ke abathandazi abenze njalo, umuntu useyaye nje ancamela ukuthi azama ukuzibabisa ngendlela yosithunya, zama ukukhulekisa, ubona ukuthi umuntu de uyakukhulekisa awusindi, kanti cha umthandazi uyinkinga ibeki yena akalalelanga into abeyitshelwa izithunywa, ufune ukuzama yena ngendlela yakhe ngoba nakho efuna ukuthi kuduma ukuthi yena ukwelaphile ngomthandazi. Kanti ke banganza kwethu into kamoya akayifoswa, funeke nikwazi nje lokho ukuthi into kamoya akayifoswa noma athiwa kumnyama ubomvu kufana nasi sangoma sazi ukuthi asikwazi ukulapha ngamanzi nokuthandaza. Kuyakufanele ukuthi sikiyalele umthandazi sithi wena udinga ukulashwa ngamanzi, angiboni into okuyiyona ezokunikeza ukuthi welashwe ngendlela yomuthi, ngoba uma ungalashwa ngomuthi une possibility yokuthi umuthi kuzoba khona u1 no2 no3 ngenxa ke yokusuke izinto lezo lento kusuke kunento esuke ebala kusuke kuyento ukuthi umuthi usuke kunendlela esuke uthakwe ngayo. That's why umuntu esuke ekuyalela omunye umuntu noma kuyalela someone who is very powerful enough for that. Yake nganza kwethu ngithi hayi nibonge, angiyathemba ukuthi abantu bayizwile le ndaba bangizwe kahle. Nganza kwethu ngiyathokoza ngomkhulu wasemakhosini, ngiyethemba usa abantu bacaciseleka between umthandazi nomphofethi ukuthi bangabantu abame kanjani, bangabantu abayisiphi isimo, bese nginaba nje nesimo ngenzele ukuthi abantu ngibabeke esithombeni nanokunifakela nje lezo yiyalo nalezo ukuthi abantu ake beqaphele u1 no2 no3 no4. Okay ke 1 ke nganza kwethu okufanele ngikwazi namazwi okufanele ngithanda ukuthi nginishiye nawo ukuthi never fake being umuntu o spiritual, never fake prophecy, ngoba ekugcineni uzogcina ungenagama elihle nelizayo. Sengisho kulabo abasuke benothando bese abasuke bethanda ukuba ngabathandazi noma besuke benothando bezibona bethanda ukuba ngabaprofethi. And another thing ke nganza kwethu engizothanda ukuthi ke ngikhuza abantu abaningi, ngiyabuka abantu abaningi ave bebalekela ekuthenini bafuna ukuba abathandazi. Nganza kwethu hayi balekani, inkinga ayikho, nize nje komkhulu wasemakhosini uyonenzela ngesithunywa, kodwa ngiyobe ngikutshelile ukuthi nami ngaqala la ngoba esithunyweni ngisuka khona. Angufanekisi lokho, kodwa uma unomoya wobungoma uphiwe ukuphatha izikhwama ungakubalekile, ngoba ukubalekela kwakho kufana neze
leze. Yebo, some people ke baya state ukuthi bakubalekelani bangakho befuna ukuthi kube kanje kodwa ke kade ingozi ngoba mina zothi ngokulungisela ngibe sengutshelile kulabo abafuna ukulungisela indabeni yesithunywa sisodwa. Ngizobe sengutshelile ukuthi kada ukuthi ungathi silungisa la kanti uzobe usuyifaka otala kuyini ngapha ezithunyweni zakho. Mostly abanye abantu basuke bekuphephela ezithunyweni ngenxa yesimo semsamo, ngenxa yesimo sobuthakathi, bayitshela ukuthi kuzoba kungcono kakhulu ngapha esithunyweni ngoba esithunyweni umuntu kuyaye kube lula, into enzima nje kakhulu ukuthi umuntu alinde athandaze. Okay, ingane zakwethu angikho ke lapho kodwa ngisekuthenini ke xwayani lokho leso senzo esinjengaleso. Umuntu don't force ekutheni umuntu ube umthandazi, ungabalekeli ukuphatha amakhambi ngoba nakho uwazi abantu abaphatha amakhambi ukuthi badumeka baphatha imithi emibi. Don't be fear ukuthi mhlasimbe emndenini wakho bazokusola bekubize ngomthakathi nani. Yebo, noma uyibona izangoma nezinyanga zikhona nje zibizwa ngamagama kodwa kuyadlula lokho. Angeke size sikusho ukuthi kwenzekalani emndenini yethu cause siyazi ukuthi uzobe usuba nefear noma umthathe kancane umelaphi, kanti cha, the power that is being installed kumuntu iyona ekwazi ukwelapha umuntu. And futhi show abantu ukuthi you are a better person, ungumelaphi okuyena yena. Ingakho mina ngaba undaba enhle exoxwa ngofakazi ngenxa ukuthi imisebenzi yami iyabonakala kuleyo muntu osuke esefile esephiwe selashwa yimina. Thokozani ke ngane zakwethu, ndawuwe ngamakhosi amakhulu. Okuningi nizokwedela lokhu ngini lapha ngu-edela nje, bengithi nje ake ngi-ede nje ngisike elijikayo. La ingane zakwethu, umprofethi umuntu osho izinto noma ngabe kuthiwa zikanjani, ngabe yimbi noma beyinhle leyo nto kodwa uyayisho yenzeke. Imvamisa ukuthi isikhathi esiningi umprofethi uyayathunya ukuthi akayoshwe endaweni ethize la ingane zakwethu njoba sidlula kuzokwenzeka into nokuthi ilanga liyobe lime kanje noma isikhathi esithize kuyobe isikhathi esithize ngalezo sikhathi. Futhi la asho ukuthi kwenzeka into nokuthi kufanele kuwenze kodwa isikhathi esiningi umprofethi uvamise ukusho into esuke izoya nesuke kuyinto esuke iphambili noma esuke kuyinto esazokwenzeka. Whether ngabe yimbi noma ngabe yinhle leyo nto isuke ingakazo ukushintsha, there is a possible ukuthi leyo nto isuke ingeke, it is possible leyo nto isuke ingeke izishintshe ngabe yimbi noma ngabe umethe la kuyokwehlakala inhlekelele yokuthi kuyofa abantu abayizindimbane. Leyo nto isuke ingeke izigwemeke ngisho kuthiwa uyathanda ungathandaza kanjani ingane zawethu angeke izigwemeke leyo nto. Umprofethi ke leyo the best prophet engiyaye ngi-advise nengiyaye ngimbone nengake ngezwa ngaye nese ngiyaye ngibone ezinye zeziprofethi zakhe ziyaye zenzeke. Kuya kube ubaba wasephakameni noma wasebuhleni mnazethe kube uShem. That's the only prophet engiyaye ngimbone ke. Nabanye abaprofeti ke abakhona eZiyoni bakhona ingane zakwethu emzini wakithi eZiyoni ukuthi ke phela ke abadumile phela, udumo lwabantu ngeke laze lafana. Thokozani ke ngane zakwethu, umthandazi it's simple and straightforward nje. Uyathandaza akukhiphele izinkinga zakho, akuyalele akunxusele futhi ngomthandazo kuNkulunkulu ukuthi lo muntu makaphile, akunxusele edalweni ngomthandazo wakhe. That's why kwabizwa kuthiwa lo muntu ungumthandazi ngoba yonke into ayenzayo ingomthandazo. Ngisho ezokunikeza omunye umuntu, ngisho ethe eyalele umuthi ke umthandazo waphatha ngesandla sakhe cishe kwabahambile baze bafika la kumkhulu wasemakhosini okusho ukuthi unengilozi yokuthandaza. Bazobheka ukuthi omunye athi menikezwa isimo somuntu uthola ukuthi sethathe wakhulekelwa. Kunendlela ke kunesizathu lezo ekuyedinga ukuthi isivezele kanjalo. Ngane zakwethu, ngithi ake ngibeke nje ufakazi nawe uzulinka ubone ukuthi izinto ziyaye zibe zifane noma zime kanjani. Thokozani ingane zakwethu, sohlangana lapha kuma comment ku comment section umuntu abuze lokho akubuzayo. I hope everything kodwa is clear. Abantu bayezwa bayathola ulwazi. Ngibonga ingane zakwethu, ngisazoqhubeka nezinye zezihloko nisazodinga ukuthi siqhubeke nazo. Hopefully ke kulabo ingane zakwethu ngicela ukudlulisa lo myalezo omncane kulabo abangakawabuka amanye ama video.
Ngicela ungangibuzi umbuzo kanti ama-video maningi umkhulu wasemakhosini asekawakhipha. Amanye ngisuke ngasifakile lesigqoko engisifakile ekhanda, mostly ngisuke ngifake ungiyane noma ngisuke ngifake umqhele ekhanda, okuyikhona khona ama-video amaningi asuke eney'thoko enama-topic amathize. So before you ask me a question ethize, go back to ama-video ami, ubuke. Hopefully clear most abantu abaningi bachazelekile ngendlela okuyiyona yona, bagculiseka. So ingane zakwethu, thank you for watching this video up until the end. Umkhulu wasemakhosini lona undaba enhle exoxa ngofakazi. Asihlangane futhi ku video elandelayo. Ndawo, amen.